Le mimoya ihlukene kaningi. Khona umoya wokuthi wazala umbethe. Khona umoya wokuthi uzale unqambile. Khona umoya wokuthi wena wendelwa ingane yaphuphuma. Kodwa mawuyohlola mase abathandaza abanye noma amanye amakhosi angakwazi ukuhlukanisa ukuthi inhlobonye emoya lembethe kuze kugcina sekuba nezangoma eziningi ezidla imbunda ngenxa yokuthi lapho aduyobheka khona ukuthi ingabe inhlobonye emoya ekuhluphayo. Umuntu afika abone imimoya ngoba le mimoya engasekho yiyo le ifika ihlala. Kufana nokuthi umzali wakho ubenekholini kodwa wangayemukela ikholini. Wathi mengayemukelanga ikholini ngiyayisiwele ey'nganeni. Mhlampe umzali uney'ngane mhlampe eziwu-5 zonke lezi zingane azikwazi ukuba izizangoma. Umuzi wazo aba nezangoma noma bathandazi baze baba u-5 egcekeni. Kunabantu-ke abangayithola imisebenzi impilo yabo yonke bakaze basebenze behlushwa yile mimoya. Kunabantu abangaze baqonye, kunabantu besifazane abangaze babe namasoka ngenxa yale mimoya yemndeni nendawo. Le moya emndini nendawo izakha isichitho kumuntu. Uthi usothandweni mase kumane kuvuke nje isichitho phakathi kwakho nomuntu ozwana naye. Kanti le mimoya ayigeziwe ayihlanjululiwe phezukwayo. Uma uhamba uyobheka uthola umuthi kuthiwa kunomuntu othi yena umuthi awusebenzi kuye. Noma uthi mina akusebenzi mina nje isiwasho kimi. Ngenxa yokuthi mawufika kumthandazi noma ufika kwisangoma sifika sikulungise ingcingathi yedlozi kodwa singalungisi isisinda somuntu ophethe wena. Kunedlozi lonke elikhona mase kuba khona abaphathi bakho ohlangothini lako malume bakho nasehlangothini lako baba bakho. Kuyenzeka ehlangothini lako baba bakho umbatho umkhulu wayesebenzisa amakhala. Kodwa angabi naso isabelo esikhulu sempilo yakho. Uthi ehlangothini lako malume bakho masumbathisa alikwazi sasithandaza.